Namhlanje ngizokhuluma ngomuthi umganu. Umganu ugeza igazi, ususe isichitho, ususe isinyama, uyangena emithini ehambisana nedlozi. Uyangena emithini esuke yenzelwe abathakathi, ukulwisana nabathakathi. Umganu uyangena kumagobongo. Umganu uyangena emithini yokuthandeka nogazi. Umganu uyangena emithini yomsebenzi. Umganu uyangena emithini yokuqonwa. Umganu uyangena emithini yombandamo kanye nezinduna. Umganu induku enhle ezimonyweni, induku enhle nayo othandweni. Ake ngithi mhlawumbe usuka banayo inhlanhla walotsholwa kodwa khona lapho sekufase khona manje akuganeki. Umganu uyangena kodwa nawo unezithako othakwa nazo ukuthi umuntu wesifazane aganwe, ageziswe njengomuntu oqomile wenzela yonke amasiko. Kodwa manje khona lapho sekufase khona noma abathu amadlozi besevumile kodwa sekukhaleka manje ukuthi agezeke. Uyabona nawe ukuthi izinto zakho azihambi kahle emendweni. Sesiyathi ke hayi thatha imali emhlophe uyifake ebhakedeni, sethe nanku umganu siuqobe siugule siwenze impuphu siufake sithi hamba ogezela ngaphandle ekhaya ubuzogezela ngaphakathi ekhaya ngananku umganu. Umganu usebenza lokho naseyintweni zabantu abadala. Umganu uyangena ezintweni zokuqhuma futhi umganu uwodwa uyafutha ukugeza idlozi lakho noma ngathi bekulandelisa ngotikoloshe bekulandelisa ngemkhovu ngezinto ezizichitho. Umganu uwodwa nje zwi uhlanganise ekuphalazeni, uhlanganise ekugqumeni, uyagezela into yakho, uvula ngisho amaphupho abesevalekile ngomganu. Uyangena ezintelezini zegceke ukugezele umuzi wakho. Kahle kahle umganu uyinto yonke nje ebelene nomuntu osesinyameni, umvulele ukukhanya into zakhe zikhanye. Induku zimele ukuvezwa kubantu ukuthi umuntu uma noma engayona inyanga noma engasona isangoma kodwa emayithatha ucelemba wakhe washona ehlathini afike nje axebula umgani awuqobe awukhonzele aphume ahambe nesaka lakhe eyekhaya ayiqobele yedwa awufake ebhayidini efake imali emhlophe angene lapha angena khona ashaye ibhavu ubone into zakho ziyakhanya ziba clean